ingabe ungumuntu othandayo ukuzenza ayijabulise phecelezi masturbation sobheka ubungozi bayo na kanjani osukwini namhlanje ake siboneke ukuthi ke siyamthola yini uMaka Nation siyamfonela ke ngesikhathi samanje khona kuzona ke indaba zika Bhoqo. Yebo sawona Maka Nation kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila kakhulu kuzona ke indaba zika Bhoqo sibonge nje ukuthi sikuthole lapho sobheka khona itopic enkulu kakhulu namhlanje sokukhuluma ngendaba enkulu abantu bayathanda ukuyithokozisa ngabodwana ngokocansi phecelezi masturbation sona sihloko sibheka namhlanje ngiyazi ukuthi ma episode aphabilini sesikhulumile ngezinto othola ukuthi ziletha ukungcola kubantu uthola ukuthi leyo moya leyo noma lawo mathunzi lawa avala izinto zabo ake singene sibheke la mhlawumbe ubingelele futhi ke nakumthandi nje wendaba zika Bhoqo. Ngiyabingelela kubalaleli abalaleli bezika Bhoqo. Ngizwe nami sengithi kubathandi ngiyabingelela kubalaleli bezika Bhoqo and ngiyabonga kakhulu again Sandile for giving me this opportunity ukuthi ngichaze kabanzi ukubaleka kokuzicleansa nokubaleka kokuzivikela kwizinto esizilethela thina zona because uma umasturbate you are calling upon imimoya ukuthi ize kuwena bese kugcina kube ngazuthi unesilwane but sizongena ke kuyona leyo topic njengoba ekade ke umlaleli ecelile ukuthi kuma topic esifanele sike siwathinte sike sithinte nayo le ndaba because iyona into engenile emandla kakhulu manje kubantu kungaba abantu besilisa ngaba abantu besifazane sebengene kakhulu kwilento yemasturbation so iyona ke topic esobe sithinta ke namhlanje sibheka ukuthi yini into enza ukuthi umuntu azafike kulo decision leyo and inomthelela muni empilweni yomuntu as a whole ngiyabonga kakhulu ukunginikeza le opportunity ke Sandile sesingaqhubeka. Yebo kunjalo ke mthandi wendaba zika Bhoqo sikhuluma ngetopic ejulile ke namhlanje khona abantu laba bathi sesifisa ukuphuma abanye beke bethi uwodwa umnyango wongena awukho wokuphuma uthola ukuthi umuntu ushadile noma nje usothandweni unawo umuntu ahlekisana nayo kodwa kunalento yokuthi akaneli ekugcineni kumele enze le masturbation ake singeneke sithola ukuthi ngabe yini egcina yenza umuntu imholele ekuthenini aze enze masturbation ayithokozise ngayedwana enayo upartner noma mhlawumbe futhi engenaye siphinde sibheke ke nomngozi bokwenza yona masturbation. Ngithi ke mina yonke into ispiritual uyabo Sandile uma ngabe ngithi into ispiritual ngikhuluma ngezinto zakamoya uyabo so uma ngabe uzothi wena mina angisakwazi ukuthi ngilale ngaphandle ukuthi ngenze imasturbation even though nginayo umuntu ngifuna ukuthi ngiqale ngimasturbate kuqala mhlambe before ngize ngifike ngisho kuyena o mhlambe nithi mase ngiqedile ukwenza ucansi mase kade nilele niphinde futhi mase niyathintana ngendlela enithintana ngayo o wena uzenze wena before even umuntu wakho afike so ekanjalo ukusuke wena uzibizela imimoya emdaka remember uma ngabe wenza imasturbation uyenza engazuthi wenza ucansi angisho Sandile so uma wenza ucansi uyachama whether umuntu osifazane umuntu wesilisa and abantu abaningi ke into esibashaya kakhulu lento ye social media ukuthi kubukwa kakhulu amaphone thola ukuthi umuntu ubuka iphone and bese lento ingena emqondweni wakhe ebese eyayipractice lento le ekade eyibona so ubungozi bayo ke lento ngoba ugcina usewu addicted ekwenzeni imasturbation ugcina sewu addicted ekutheni wena mangabe ukuthi uzohlangana nomuntu awuneli ngoba ingqondo yakho usuyiprogramme ekutheni ufuna ukuthi mhlawumbe umuntu wakho enze ngale yandlela o umuntu wakho ufuna ukuthi mangabe nenza ama position ngoba yonke into angisho uyayicabanga mangabe uyenza uyayimagine because kusuke ngeyona phela ukuthi uwenza nomuntu ingakho ngithi into osukuyenza wena wedwa kodwa ebese uba naleyo mqondo ukuyicabanga uyimagine ukuthi okay sengenza kanje why ke into engekho right ingoba Sandile uma ngabe wenza into ekanje masturbation usibizela wena imimoya ngoba fanele uchame phela so uthola ukuthi mawenza lento ugcine sewuze uyaphupha you understand uphuphe ngathulele nomuntu wesilisa uphuphe ngazuthulele
and lento isizijika kube ngazo manje unesilwane ngoba uzibizele wena uzi-invitele wena lo moya omdaka ukuthi uze kuwena uphinde bese ulala nawe. So kubalekile-ke kubantu bethu abantu bezikabhoqo into ukuthi umuntu mangabe ese-addicted or umuntu mangabe ebona ukuthi unenkinga ekanjalo ucleanse lowo moya because umoya ongcolile lowo Sandile. Leyo nto ingagcina ize ikuvalela impumelelo yakho. Leyo nto leyo ingagcina ize ikudamage psychological. Ungaboni umuntu wakho ngendlela okufanele umbuke ngayo because manje usumqhathanisa nalabantu osukubabona uba imagine. Angazi noma ngiyichaza kahle yini uyayi-understand yini lento. Ngamanye amazwi i-masturbation iyaba nesikhwele kulomuntu osukuthandana nayo kujike sokube yona ehamba phambili lo muntu othandana naye awusamuzwa Sandile because manje wena usubuka indlela lo muntu wakho aperforma ngayo empedweni lo muntu la akasaperforma le ndlela aperforma ngayo you understand usubuke wena iphone angisho wase wase uyazenza wena uya-understand lo nto engisho awusaneliseki-ke manje ilo muntu onaye. Leyo nto-ke leyo iyona-ke esi-create-a uqhekeko kuma-relationship, iyona futhi leyo nto esi-create engazi ukuthi umuntu uma ngabe elala akasaneliseki, iyona futhi leyo nto enza ukuthi uma ngabe ulele ugcine sewuphupha kube ngazi ukuthi khona umuntu olala naye. Alright, sisusa kanjani-ke le moya esuke sesinamatheleke the time senza ke i-masturbation ingasayekeki cause sekuvaleka nezinto zakho ngikuzwile ukuthi indaba zamathunzi cause ugcina usulala sho sinemoya ethize okuyona engahamba ikuvalele into zakho. Izinto zelathina uma ukhumbula ngesikhathi kade siyiqala le topic ngishilo ngathi ezinye izinto ithina abantu esizi-invitayo empilweni zethu. You are inviting this, we understand, we are invite lo moya ozojika lo moya ube yini isilwane ulale nawe. Uma ngabe ukuthi uphuphulele nesilwane ke Sandile uba nesidina. Uma ngabe ukuthi uphupha kukhona wenza isex ngisho kuthiwa umuntu omaziyo uphuphulele nomuntu ongamazi uma uphupha nje ulala nomuntu kodwa usemaphushweni leyo nto leyo iyakuvalela izinto zakho ugcina sewunesidina ugcina imali yakho ungasayiboni ugcina nanokuthi lento osuke usuyi-invitile seyihamba nawe iba nesikhwele ekutheni manje even if kuthiwa uyamthola umuntu uba kwi-relationship naye lo muntu lo ozolala naye ozoba uzoba sexual active naye awusezomuzwa ngoba lento oyi-invitile osuhamba nayo iba nesikhwele because ifuna wena phela. Angisho manje sesikhuluma ngama-spiritual husband, sikhuluma ngama-spiritual wife. Uma ngabe sesithi spiritual husband sikhuluma ngento esuke isishade nawe ngokomoya. Uyayizwa lento engishoyo Sandile? So senza ke manje ukuthi sihlukaniseke osidivoze lo moya ohamba nawo ozi-invitele wena wona. You need to cleanse. Usebenzisa maphi ama-products ukuthi ususe lo moya? Usebenzisa ama-products ekuthiwa ama-spiritual husband cleansing salt, ama-spiritual wife cleansing salt uma ngabe umuntu wesifazane. Lawo ma-salt lawo ugeza ngawo ugqume ngawo for 7 days usuke lo moya lesilwane osi-invitile ukuthi sihambe nawe size kuwena silale nawe sibe nesikhwele nawe because manje njengoba sesithi spiritual husband spiritual wife sesikhuluma ngokuthi yinto esihleli nawe uma ngabe ushade nomuntu angisho Sandile ulala naye everyday uhlala naye ekhaya yinto osuke isinamathele kuwena ihamba nawe everywhere you go. Noma kuthiwa uya ku-interview nansi lento inesikhwele, nansi lento uma-business opportunities iyavala, nansi lento ihlezi ifuna ukuthi kube iyona eyi-center of attention. Yini na uzi-invitele wena lo moya omdaka, uzi-invitele wena leli thunzi limnyama ukuthi likulandele lajika laba isilwane lalala nawe. So usebenzisa maphi ama-products njengoba bese ngichazile kukhona ama-products, khona ama-salt asiwabiza ngama-spiritual husband spiritual wife cleansing salt bese kuba khona i-oil emixed
oyisebenzisayo ehambisana kanye nayo lelo ntuzana le salt yama spiritual wife spiritual husband cleansing oyigcobisayo njalo ebusuku. Remember lento yenzeka ebusuku uma usulele because umoya lo uyafika uzolala nawe ngoba wena usushade nawe, uyafika uzolala nawe wena umuntu wesifazane because wena usunomuntu wesilisa oshade nayo spiritual. So ingakho kuba khona ioil okumele ukuthi uyigcobiseke, but abantu kababalaleli bazongithinta uma ngabe unayo lo nkinga. Angizobe sengeqa amagula la online ngoba indlela yokusebenza umuntu is not one akusiwo wonke umuntu ozosetshenzwa ngendlela efanayo, you understand, because sonke sinama problems ahlukahlukene. So umuntu asinayo one size fit all. Kumele ukuthi umuntu angicontacte ku 0738202440 asho inkinga yakhe, and then bese siyabona ukuthi package okumele ukuthi uyithole uthola yipi cleansing package. Remember kunama cleansing package ahlukahlukene la ekhaya Sandile, kunama products esithi uma usaqala ukwasebenzisa kube khona ama oral cleansing salts. Ama oral cleansing salts isike sake sathinta kuona before abantu asebeka basilandela kuma social media platforms bayawazi manje, sesibafundisile ngawo kakhulu, where usuke ucleanser isithunzi sakho, ucleanser ubuwena, ucleanser isiqu sakho from ama spiritual ties, ama soul ties, ama divorce, ama relationship separation, yonke leyo nyaka. So usikala lapho bese siba namanye futhi ekuthiwa ama after miscarriage, after abortion cleansing salts. Nawo ngonjalo sike saphinda sathinta kakhulu kuona ama interviews esesiwenzile, mhlambe le esiyenzayo manje es5 ulawa a previous. If abalaleli bengathi go back bangabona indlela kade sichaza ngayo ukuthi yini i-cleansing yini into esiwesi cleanser uma ngabe ube ne termination oke waba ne miscarriage. So maningi ama products akhona weSandile. Abalaleli ngingajabula ukuthi umuntu mengabe ene problem angithinte ukuze akwazi ukuthi asizakale, njengoba bese ngishilo ukuthi it's not one size fit all. Umuntu nomuntu uyasho ukuthi inkinga yakhe yini bese siyabona ukuthi simsiza ngaluphi uhlobo nanokuimapha ama products ekumele ukuthi awathole. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho na kanjani Maka Nation lapho ucikisela khona sibheka nje isihloko na kanjani esikhulu kakhulu sikhuluma indaba ke ye masturbation. Abantu bazoyithola ke le nkulumo eqoshiwe ku YouTube channel, siphinde sifake namazibela ku Facebook. Siyabonga kakhulu Danko. Ngiyabonga kakhulu. Abantu bangangithinta ke ku 0738202440. Ngiyatholakala ku WhatsApp from 9 AM to 6 ntambama. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge na kanjani ku Maka Nation. Besikhuluma naye ngesikhathi manje sibheka lesihloko indaba nje ehlupha abantu abaningi abahlukahlukene eNingizimu Afrika, indaba ye masturbation. Phuma lapho.